Too dynamic, automatic, young atomic, on that bomb shit. You spit, I vomit. Sick as Johnson, Magic Johnson, Quincy Johnson. Pick your poison, Durban poison. I'm with the poison and we keep on rolling. Can't control us. Nah, speak ebeleles bavusi. Ithina umambela ungaposi. Tshela umathuba ngakhosi. Igama lami uNkulunkulu. Mhlaba ngeke ubhubhe ngakabosi. So, ubhuti la ubukeke ngathi unenkinga eziningi kakhulu. And I cannot tolerate ukuthi uthathe zonke inkinga zakho ujoyine. Nami lapho ngizokhonza ngiba nenkinga kodwa ngicabanga inkinga zakho. So, ungangcono qale ngenkinga eyodwa silungise. Ya, kona nginazi inkinga ziningana nje mnumzane kodwa mhlawumbe ngathi ngiqala ngeyodwa bekushilo-ke ukuthi angiqale ngayo. Ngikilo umuntu lana mfethu ebengimthembile mfethu ukuthi ngeke azayenze lento nakanjani. Hey. Kodwa bengingazi futhi lento lena izonziwa umuntu ebengimthemba kangaka mfethu unkosikazi wami. Bhuti uzokhuluma noma ubunge ungilindi. Mfethu yabona ngichisele unkosikazi wami mfethu. Oh shit! Okay. So, ucabangani? Ngicabangani? Baba, ucabangani? Ngicabanga ukuthi mina why vele ngila. Ngizowenzani ngibewa yini? Ungayicabangi le, yes. Kodwa njengoba ula sizolungisa yona lenkinga yakho. Njengoba ngikuzwa ukuthi ucabangani, ngikuzwa ukuthi ucabangani ngoba ucabangani. Hawu, sokwangideda manje. Kanti yini le ngaka mina vele kumele ngiyicabange ube sengizoyitshela wena ngoba kuyaphoqa phela ukuthi kumele wona lento ngiyicabangile. Ngibuza ukuthi mina ngoba ula ucabangani ngomfazi wakho? Yini lengaka onayo wena enza ukuthi umngami acabanga ukuthi wena ungangisiza kule simo engibhekene naso ukuthi mina ngiqale phansi ngimthembe mina. Ngeke ngiphinde mina ngimthembe. Okanye wena nawe uyayitholisa uyanginika. Ngithi umsebenzi wami mina, yes. Ngizokuyeka kushiwo nje mina, yes. Nginjani manginje? Futhi lo mngakho ukhuluma ngaye akayona ngisho type yami. Ula. Hey, ngithi nginjani manginje? Awuyiboni wena? Okokuqala we are stressed and confused. Okwesibili usuzuqunqile nje umnyama uncibile. Mina ngizokuyeka uyazwa? Wazongethuka. Yazi wangithuka ngiqede. Uyafuna ukusizakala ngomafuni. Bese ngiza ngathi angifuni ukusizakala. So phela khuluma uboneni? Futhi ngishilo ngathi ngibona umngami ethi ufuna ngisho ukuthi yini engayibona babenzani? Hayi ngeke. Okusho ukuthi wena hayi ukuthi uzongenza ngikhohlwe la. Uzongiqayisa phansi uzongibuyisela emumva ngithi ngiyazama ukukhohlwa ngiyahila la wena ungibuyisela emumva lo ngibuza ngayo ukuthi ngabonani? Mana ke baba. Ngenza umsebenzi wami nami la, yes. Tezowenzeka ngizokuyeka. Because manje wena ukhuluma kakhulu. Ngathi wena therapist. Hayi, nayi inkinga yakho. Uthatha umsebenzi wakho ubese ufaka mina. Emsebenzi wakho ungifake shit. Mina ngizole ungisele inkinga zami. Hayi meme, ngindoda nami phela. Ufuna nipola? Uletho yena. Ayikho indaba yakho, yaza baba. Ayikho. Ngicasi lezi inkinga onazo zivele sikuvale la. Ngiqonda. Okusho ukuthi mina uthwena. Mina ngiyahlanya mina manje. Angisho kanjalo. Na phela. Awusho futhi. Yini isizathu sivele ngibe lana mina? Ngizowenzani la? Kwenziwani la? Awuqala lalelani wofethu. Lana siluleka abantu umqondo. Sibafuna umqondo. Sinema wena. Yeah. Ayikho mhlawumbe indawo engayithola mhlawumbe la kululekwa khona ngokwenhliziyo. Because ngiyabona ngathi akumele ngabe ngilana mina futhi. Angazi futhi. But la siphila nje nomqondo. Nayo inkinga yonke. Siluleya ngokwengqondo ekubeni siphula inhliziyo. Inhliziyo elimele phela la. Hayi umqondo. Kodwa manje ngiyaxeka ukuthi lo ngumuntu ngicabangani. Umuntu engihlephula inhliziyo kanje. Ngimuthemba. Mana-ke webhuti.
Yabo leyo inkinga yakho siyenza inkinga yami manje. Mina la ngenza umsebenzi wami. And indlela okhuluma ngayo awukhulumi kahle nami wenze ngathi manje angazi udicelela icareer yami phansi wenze ngathi awukho umsebenzi wami. Uzongisiza ungihambele uyezwa? Hayi noma ngihambe. Hamba. Sala uba uyintatheli noma uyini? Tatheli sekhamba la. Uba utelaphi? Bunyela ngawo la manje. Lima lesi. Babengeke bengamchiseli. Amsho nje futhi bamchisela nomuntu ongasebenzi. Ngiyakubona usaqwali ngizomthola ngizomchaza ngisathokoza ngiyahamba